Mlaleli, nomthandi kaBabu Dokotela, ngisho wena muntu ohamba uBabu Dokotela. Qaphela lokhu, uBabu Dokotela akafakelwa imali e-wallet noma kaPep noma uCash Send. uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini, eNedbank House e19 floor. Uyamshayela ku-063 689 8922 noma ku-082 459 1816. Qaphelani konke lokhu, benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela. uBabu Dokotela, ubaba wesizwe, ubaba wethu sonke. Siyabingelela Babu Dokotela, baba wesizwe bawujabulile namhlanje nginomelaphi wendabuko esimtholile Bhungelisha into kaHlango. UseClermont endaweni kaShembe ila atholakala khona nasemakhaya ke endaweni esebhizana ngiyakwazi ukuthi imthole. Sizocela ukuthi namhlanje ke ake anibingelele awubingelele ke mkhulu. Ewe siyabingelela kakhulu umhlaba wonke izwe lonke ndibingelele Babu Dokotela ndibingelele abasebenzi bakhe ndibingelele namagqwirha ndiwathanda kakhulu. Uyathanda kakhulu. Andivule kakhulu umsebenzi emizini abantu ndiyabethela imizi abantu ngawo. Ndidle ngabo ndiyabingelela ndiyabathanda kakhulu nabo. Yeah, abantu abazobe beqala ukumbona ke uBhungelisha into kaHlongo ithi inamba yakhe 073 613 4619. Angiphinde ngisho 073 613 4619 ukwazi ukuthi ke ukhulumele ofuna ukukhuluma naye. Namhlanje ke akukuninga asiphathele kona, ufuna ukuyasichazela nje ngembiza afuna ukuthi wena ohlushwa izifo and mhlawumbe ukazi udla amaphilisi agcina ekugulisile. Kunezifo zonke asiphathele namhlanje, akusichazele mkhulu. Ewe hayi ngusifo zonke lo. Hayi yelapha ngando omkhulu. Meqo sistroke. Umzimba ubuhlungu kwindawo omkhulu. Kodwa kwasokudwa kudala uhamba. Ulithola uncedo kwasoze kume hayi phulizima uphole nje. Uzothola uncedo. Lana umuntu umefika kuwena uyawuthola lezo zifo zonke ngoba mhlawumbe uzothi mesethi yafika umtshela ukuthi hayi ngangenza ngoba ngilapha ukuthi ku TikTok lento kahle andiyazi kakuhle uzothi hayi mkhulu ewe ndiyazakhela ifemi yayi kumi mkhulu. Hayi ifemi yayi kumi mkhulu. Uzothola kuwena. Hayi uyothola kumina. Hayi akalungise malini mezofuna lento. Hayi mkhulu u350 nje right. U350 right. Okay. Uzothi omunye usebhizane yena angakwazi ukulandla ngasekhaya kuwena. Uthini kulomuntu? Hayi mkhulu ke siphela nesigodla abazibeni. Khona sebhizana khona sila eThekwini. Okay, kusho la ngasekhaya akwazi ukufika uthola. Angafika uthole mkhulu khona. Yeah, ngoba lento kenza ukuthi manje uma singazibuzi thina lezi zinto uzothuma uBabu Dokotela kangcono umbuzo ukuthi thina sisemakhaya singawuthola kanjani lo zifo zonke. Hayi baba uzothola mhlekazi. Uzothola. Into kaHlango ake singene kubantu abathi wake wakhuluma ngomuthi uthi ubhala incwadi uthele lo muthi ucele into efuna uhambe uyaphonsa ezibini. Akusichazele namhlanje. Ewe ngumuntu omhle kakhulu lo mkhulu. Umthi ocela kuona sisibuke esimkhulu. Sisibuke kodwa ubhala incwadi. Lelo uyifunayo. Uthatha lo esibuke sisifuzele la ubhala khona incwadi uqamele kuzo 3 days kwelesisuku lesine uye esibini uposta pha. Ubona noma lemhlophe ucele pha emzini omkhulu. Ubucela ukuthi kodwa uthethe ungathethi nabantu bona bonke abasekho. Uthethe nomuntu oyedwa uba mama wakho washonayo. Bongithatha akho umuntu omkhulu wakho uthi uthethe naye. Uzobona ke emva kweveki nje bakuzokwenza kantoni. Mkhulu kunabantu abafuna umathanda imali. Usawenza umathanda imali noma lo muntu oyekwenza umathanda imali abe naxabana nabhidana ngenkulumo wathi kha nizozavile kancane. Hayi hayi ndiyazakhela mina. Uyazakhela mina mkhulu. Andiyaziyayo komunye umuntu ndiyazakhela mina. Idlozi la nifundisa. Ukushuthi umuntu ofuna umathanda imali uthini kuyena? Hayi ndiyathi bakafika zothatha. Angafika uthatha. Kodwa ke ekase sibona sesiyezwana ke ndimenzele isigubhu sakhona. Angakwazi ukuthi umakhele isigubhu sakhona. Ndiyamenzela isigubhu sakhona mhlekazi. Uma ukuthi ama center wavuma ungamnika lokho akudingayo. Hayi ndimkhele impizana encane nje ashisa athi uqoqe imali kancane athi kase right emalini ndimenzele isigubhu. Yaqala sisi. Ibhandele zethu nanti ngiyalibona namhlanje. Liphethe mkhulu. Kusiyami siyabonga. Yeah, uthini kubantu? Hayi mkhulu libhande lovukela izitha kakhulu. Livende baluvela izitha nokuthi futhi ila kutshintsha umbala
umuntu agcina ngathi nguwe kanti unguwe isitaka ugadini izibhandi inzima kakhulu umkhulu vala isibhamu vala izitha udlula makuthiwa udlula khona wena usuke walitesta kubantu noma mhlawumbe uzosixoxela ngento nawe uzokambe exoxela right yemkhulu hayi ukuthetha nje hayi gabu hayi mkhulu hayi ndisebenza ngalo kakhulu usenza ngala kakhulu umkhulu yazwa futhi umhlaba kwizolo lonke mkhulu yazwa umzwa lonke kangoba futhi eGoli bandifuna kakhulu abantu bala 100 mkhulu bafuna ukugomela isibhamu ufuna ukwenza isibhamu abala 100 ndithatha kama yaqoqa imali nje ndifika imali bayilungisile nizofika mkhulu abantu bahlukumezeka kakhulu betshengiswa izinto engezona ngifuna sikhulume ngomuthi okugeza idlozi abantu bahamba landa igubhu kanti kwadlozi labo belivese lingagezwanga akuchaze mkhulu lethu hayi mkhulu isigubu mkhulu asisebenzi umdaka ungcolile asisebenzi ngosona mkhulu qala uhlanjwe ube right bese usenzela isigubhu kakuhle ube ugezwe bese uzovala amanzi omnyama bese usenzela isigubhu nala uhlala khona futhi uqala uclean futhi into emdaka khona ikwazi igubhu uhlala kuhle sikwazi ukuziletha amandla onke ngemali usekhona emakhaya noma uzohlala lokushini hayi mkhulu ndibangapha nangapha ngoba jango kuba nezimpi emakhaya ikhona inyango yaziyo mhlawumbe ongabayalela yona ke uma kunezimpi emakhaya efika izovala leyo phila hayi mkhulu umuntu wazi wakho le Eastern Cape ndimi umuntu ozinto ezinjani iphosa Joseph usuke hayi ndimi hayi mkhulu phela unqotya ndimi emphipa hayi mkhulu hayi ndihamba kakhulu ayaqotshwa mina mkhulu mina mkhulu izimpi nje mkhulu awuthiwa kuyaliwa ndikhona apha ofike mina ngiphelile impi mkhulu iyaphela iyaphela mkhulu ngoba namaqhingo wonke amaplan wonke sefikile amaqhingo wonke mkhulu ukushuthi umuntu abantu mebehlushwa ilesigodi lesi abake bakuthinde hayi bakhona isigodi sibahluphayo hayi baba hayi mkhulu mama ngithinde mkhulu ngizofika mina ndizobanceda ndizobasiza uqede yonke lento kodwa iphele kodwa mkhulu phela kwasani mkhulu ngoba mkhulu avuyethwa umuntu wesibhamu ndiqala ulanda eMozambique ndiyawakha mina hayi ukuthi uzothi naye usuphuma emamboni kade ulanda umuntu esibhamu amaphoyisa lepota kethu akuphuca andiphuca hayi mkhulu mina mkhulu sendiwenze kahle emapota kade uyawasusa wena uyabona kuhle nje hayi wena apha wakho amapota kade mkhulu hayi now awukade ekula now andinawo mkhulu andinamapota kade andisonde andizane mkhulu hayi mkhulu ngifuna sikhulume lana kunamuntu othi uhlushwa unkosikazi unkosikazi wezinto ayithandayo ufuna ukusebenza ngenkani uthi ufundile una induku ukusiza umuntu ukuthi ekhaya ahlale njengomnumzana angahlali njengomfana number 1 ayikhuli khona wakho unkosikazi usebenza apha siqale kuwe hayi mkhulu asebenza ukuhlala ekhaya ukadile umzamo ukadile umzamo benzithi uyadisha sesikoleni kwangoku kutshixe ngonyaka hayi mkhulu hayi umzamo ovalwanga ovalwanga futhi aqashanga simsebenzi hayi ukhona umama nje ekhaya ukhona umama ekhaya mkhulu uyalekelela nguye ukade umzamo ukade izinto zami esekhaya manje nemoto enengakhulu mkhulu bhaye ukade into zami zonke unama van hayi nama van mkhulu ikhona mkhulu even endithelwe ngumuntu nge1 million esekhaya ngomkhulu umuntu afika ibona uzobona ndithelwe ngumuntu mkhulu nabanye bazofika ibona sofika nama van mkhulu sivala nje kunabantu abanamabhizinisi but business ayikhuli hayi ukuthi yenza kambi imali khona kodwa akakwazi uqala enye into ngoba nje lento ayilandayo lapho isebenzela le business kuphela unayinto ongathi umuntu umeza kuwena uma efuna umkhulisa business ayithathe akukhulisa ibusiness yakhe noma nawe usebenza ngento eyodwa ukuthi nje kufuna kube yiloko kuphela hayi mkhulu adinazo ziningi mkhulu hayi mkhulu ziningi mkhulu kusina business konke nje umuntu umkhulisela hayi nazo ziningi kakhulu mkhulu ziningi kodwa ngiqale kakuhle ndiye ngiqala mhlawumbe umgeza ukuthi be right ndiye nguwe nayo bazwela abantu ukuthi unaso isigubhu Mohammed umuntu umefuna ukuzocela nje kusona engayithi engafuna umenzela Mohammed ethi ucela ukuzocela ufuna ukugezwa ngoMohammed isenzeka leyo nto noma mhlawumbe nalomuntu oyikwenzela Mohammed wabuye washintsha abantu bayashintsha phela hayi mkhulu hayi kodwa andimniki yena Mohammed awumniki Mohammed ndamgeza ngawo umcelele kuona nje ngaphathi koloko 5000 ophathe 5000 kunasikhombisa namadla kakhulu mkhulu kwalo muntu ndamnceda kakhulu ngaso one time imoto imoto emillion
Inceda ngaso mkhulu. ngaso lesigubhu lesi. Lesigubhu mkhulu. Sinamandla kakhulu lesigubhu mkhulu lesi. Yonke mkhulu ibhizinisi onayo ucele pha kusona. Kodwa ngani okuhlamba ngalo ugeze ulungise kahle ngawe bese uzoguqa kuye ngisocela yonke into pha kuye. Khulu. Mamkhulu isigubhu esingabe futhi ngabe inyaka naso mkhulu. Kwamuntu nje unaso enimazwe la eThekwini nguwe usonguwe kuphela. Mkhulu asikhulume. Kunabantu abazothi baqala ukubona bafuna ukwazi ukuthi usebenzela kuphi nendawo eClermont uluphi usuku osebenza ngalo mhlawumbe ngesonto usebenze uyasebenza emsebenzini anivumelene ukuthi nibambe incingo Hayi mkhulu hayi sokuthi uyasebenza mina mkhulu anasula mahala futhi anisebenza umlungu andanofesta andanecv ndazikhulele nje kanje nokho ukuthi asibe nkosi zamasebenzi naye futhi kodwa siyaphila na akaphangela hayi aphangele mkhulu no holy grant uhle uzothi ukuthi manje unkosikazi masebenza umuntu adlene hayi mkhulu holy grant holy grant hayi holy grant mkhulu hayi holy grant hayi mkhulu umuntu omkhulu eza kube mkhulu uyalithola incwadi mkhulu hayi uyalithola mkhulu siza abantu wayiki lapha mkhulu aningabazi umuntu zamkhulu ofuna ukuphamba izinto zakhe nje siphakama njani ndandoyiki lapho mkhulu uzokwazi ukuthi umenzela hayi ndiyabenzela kodwa hayi ukuthi ahambe noMahomed hayi kaye mkhulu unike umuntu hayi nenzela mkhulu uyahlaza kuphela mkhulu aguqe khona acelele kuphela nje acelele into ayicela mase siyahamba futhi ashiya imali yahamba ashiya imali yakhe kahambe mkhulu yahambe nkosi yami no kulungile mkhulu usinike inamba yakho mkhulu abazokuthola kuyona abantu 073 61 34 619 no nkosikazi umuntu ohlala ekhaya umuntu nakanye ngwanitholi ngoba yilo into yami ngapha eyakhe ke 078 600 3319 baka usenzeka ufuna mibhizi inganditholi usheshe kuye uve bani kuliphi icala okay ngithola isizo kakhulu no sibonga kakhulu bonga Babu Dokotela babonsizo bawujabulile siyathobela siyabonga kakhulu Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena umuntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela uBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke